Bafethu khona abaningi zabafonela laba abadayisa ama-RDP houses, abadayisa ama-RDP houses, ya. Sibafonele bayizikele. Bafethu sithanda ukubonga kulaba abasisaphotha nge-airtime ukuthi sifonele lezi game lezi. Siyabonga bafethu kwandela inithatha khona. Ukuthi sifonele nazi igame lezi. Ezezindlu. Umalini-ke lethu sibonga. Into enhlanhla. Bavele bethakiwe ku-WhatsApp. Hello? Yebo. Yebo ninjani bhuti? Yebo. Kunjani? Hello? Yebo bhuti unjani? Phela ukhulumela phansi bhuti wami man. Angizwa? Ukhuluma noMasinga la. Yebo Masinga, yes. Na bhuti kade ngibuka ipost yeni la ku Facebook la. Ngathi niyakwazi ukusiza abantu ngezindlu. Ngisacela ayikho mhlawumbe enye inamba engakufonela kuyona ngoba lena ngathi awuzwakali kuleyo phone. Nakho-ke sengiyakuzwa ke. WhatsApp nkosami ngifonela ngobhobhobho. Sengiyakuzwa ke bhuti wami. Alright. Ya ngifuna uqala ungichazele ukuba zihamba kanjani izindlu la. Mina. Ngila eJimmiston bhuti. Ya nina nikuphi nendawo? Okay, alright. Khona nje ngiyibonile la. Iwu 35,000. Ngithi khona enye ngiyibonile la iwu 35,000. Okay. Mhlawumbe kuye kwenziwe njani ke bhuti wami usacela ungichazele nje. And then sobe sesiyabona ke. Ikhophi ID, yes. Okay. Oh. Ukhulumela phansi bhuti wami yo. Ubukhulumela. Oh yeah. And then ke lapho ke ngiza kanjani mina ukuzoyibona indlu mase ngirejistile ngenza yonke into. Ukhulumele phansi. Mina ngikhuluma nobani? Mr. Phiri. Yebo. Phiri, ngiyakuzwa ke. Bhuti wami. Mhlambe mengathiwa ngoba phela ngiyabona ukuthi la izindlu soyidinga nomunye ukhona nayo oyidinga. Mhlambe aniyenza i-discount mhlambe abantu uma bezothenga izindlu ezimbili. Mengathiwa mhlambe sithenga siba babili izindlu i-discount nisho ukuthi ngeke size siyithole. Discount? Sizoyithenga zibe mbili. Angizwa? Mase singathiwa sithenga sizuthuzi ngaba khona mhlawumbe ngaba i-discount yamalini. Okay, hayi kuyazwakala bhuti. Uthe udinga ini ikhophi ID nani? Okay, then ngigcwalise lezo zinto. Mase sibabili futhi sokuzoba ubani ke manje.
Ngoba phela sothanda ukuthi sinakhuze zibe u2 izindlu. Kuzoba umalini? I-deposit phela ngithi mina sofuna izindlu ezimbili. Asimthumbe la. Oh, uthe 10,000 i-discount. Ngathi iyakudida-ke nawe. Ukhulumela phansi. I-deposit soku-10,000 futhi manje. Oh. Oh man, wephiri. Ngithi mina yazi ukuthi le nto kanjani. Oh, mina fanele ngikhiphe le deposit lena izindlu ngingakayibona ngithi. Oh. Ukhulumele phansi. Kodwa ngiyakuzwa. Wephiri. Oh mana-ke buka. Ngisacela ukwenza kanje phiri. Yazi ukuthini u-scam wena ungazodaka nakhona umuntu ongakhipha u5,000 engakwazi ungazonya wena u-scam wena lenja le. Masimbenje. Uyezwa? Ngikhuluma ngomlomo ngithi u-scam wena uhamba uqola abantu ukuthi udayisa ama-RDP houses ayikho leyo nto uqamba amanga la. I-RDP house yake yadayiswa yini? Ungazodakwa wena. Sihlama. Ngimphinde ngimfanele. Bheka ibhalwe. Scam ngampela ibhalwe Mr. Phala. Mr. Phala Transnet Security. Angezwa? Cha mina-ke umsebenzi wami ukuthi ngidile nani-ke nina nihambe niqola abantu. Sihlama. Fofo lenja le. Hayi, yabona ayikho into ngapha ngayo. Okay, Bafethu, sacela niqhubeke ningifollow nihambe no-subscribe nalapha ku-YouTube channel wami. Niqhubeke futhi ningifollow khona ngizozwa namanye amavidiyo nginixwayisa. Ngiyabonga, dango, ngiyeza namanje.